Okay, sanibonani, onibingelelayo uThulasizwe kaNkabinde aka King Scorpio, the slow poison TKG. Nginibingelela ngikhona lapha AKQ Record of Salvation Podcast Studio. Namhlanje ngize nazo izindaba ezimnandi ebengithemba ukuthi kade nizilindele, njengoba besishilo ukuthi kena yebo noma kanjani 2025 sineyinhlelo ezintsha, silula amaphiko, senyusa izinga le-communication yendawo yakithi ngomsakazo wethu esiwulontshayo ozoba yi-podcast radio. Sithi the Jesus Loves You podcast radio, kanjalo ne-Your Labor Matters podcast 2025. Izona zombili izinhlelo esihlele ukuthi kena sinethulele zona kulonyaka ngoba uqala siqhubekela phambili okuyizinhlelo zomphakathi. Alright, sesiyoqala uhlelo lwethu namhlanje njengenjwayelo zingane zakwethu, ngoba nazi ukuthi kena ngiwuThulasizwe kaNkabinde, ngiphinde ngibe ngumculi ngegama lika King Scorpio. So ngizocala ngosiko nami engilaziyo, okuyisiko thina musicians esiphila ngalo, ukuthi konke kuqala ngomculo kuphinde futhi kuphethe ngomculo. Ngizonishayela nje umuqu nje ukuthi nje kube yi-chorus yokuthi nginamukele. Asikhaleke. This is King Scorpio, the slow poison TKG, and TKG will try to keep going. Baba ningabantu basidlela umona. Baba ningabantu basidlela umona. Baba ningabantu bebe sidlela umona. Baba ningabantu basidlela umona. Basidlela umona. Basidlela umona. Basidlela umona. Basidlela umona.